Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashaywe ngesihluku basala bemabokoboka abasola bang11 abasola ngokweba amakebulu kagesi eAldorado Park endaweni yasegoli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isidwene lelikhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela ke ungilandele ku Instagram @zwide_media. Kunconywe amalungu omphakathi ngokubambisana ukulisana nobugebengu ngesikhathi kubanjwa amasela eba amakebule eAldorado Park egoli ngomumva kokubanjwa kwamadoda ang11 okuthiwa ebebe wona amakebule kagesi. Umholi wePatrolic Alliance okuyiyona ehola lomphakathi uGatin Mackenzie uncome kakhulu ukubambisana kwalomphakathi ukuze ukwazi ukunqoba ubugebengu. Uthe ngithanda ukubonga umphakathi onikele lezi gebengu emaphoyiseni laba badubule bebhekise ekhanseleni lethu nase emalungu nomphakathi. Kuchaza yena uMackenzie. Umzane Michael San oyilungu lomphakathi kamasipala wasegoli uncome isibindi somphakathi nokulalela imiyalelo yokulwa nokwebiwa kwamakebulu kagesi. Uthi kudinga isibindi nokubambisana komphakathi nathi nje sonke ukuthi sikwazi ukulwa nobugebengu. Kwenzeka lokhu nje bese kuphela isonto lonke umphakathi ungenawo ugesi njengoba beqhume isiphehli isikagesi. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu ngalo lodaba ngabantu abashaywe banaba emva kokubanjwa beba amakebulu kagesi. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje awungibambe evidweni elandelayo.